South Africa sabingelela kuphi khona ngeendawo nibekela umduduzo ngamkhonazi sivela kwinhlangano ithuleleni sinibekela ngaphansi kwengosi ke ethi abantu bayagula. Ingabe ke usuke wabhekana yini nenkinga yesimo la khona kuba nezinto ozizwayo wena eziyizwe mhlawumbe ezikhuluma kuwena ezifuna ukuthi zikulawule ukuthi ke yenza into ethandwa izona ngaleso sikhathi, kodwa ke abantu ephela nabo uthola ukuthi bona ba-understand ababoni. Kwesinye isikhathi uzogcina mhlawumbe uthatha njengomuntu ongathi uphanela ikhanda kanti aliphambanele ikhanda. Mhlawumbe ke ngabe usukwabhekana nenkinga njengaleyo noma mhlawumbe ukhona yena omaziyo owaba nenkinga njengaleyo. Uma ngabe kukhona ke mhlawumbe omaziyo owasizakala, singabonga kakhulu ukuthi nawe ke uvele usiyalele ukuthi ke walithola kephi usizo, ngoba namanje sizocela nje usizo sinodadewethu ke la sikhona singapha eAvoca la esikhona udadewethu ke naye onenkinga ke efana nesimo esinjengaleso ke, kodwa ke nango khona angageqa amagula. Sawubona dadewethu. Yebo sanibona. Kunjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani ma? Khuluma noPhilile wakwaDlamini. Ikephi la sikhona? Avoca Hills. Okay, ikephi nendawo neAvoca la? Phase 4. Phase 4. Seswami kuthiwa khona inkinga obhekene nayo ma? Nginenkinga lana. Ukugula kwangiqala ngonyaka ophilile. Ngagula lokho ngigijima into engigijimisa ngikhipha endlini ebusuku ngo-1 ithi angiphumele eminyango, ungavumi ukuthi ngiphumele eminyango, kuvela abantu ewindini abantu abaningi. Kodwa mangithi ngiyaphuma bethi awuphilile, mangithi kena ngizuma bememeza bethi iphilile ngilokhu ngithule ngithi labantu abaningi kangaka ngoba angibazi nje na. Ngiphumele eminyango kodwa ewindini akukho umuntu, kodwa mangingena endlini phinde kuvela izithunzi zabantu belokhu bengibiza. Bethi awusivulela phela eminyango, usivulele eminyango. Ngithi mina eminyango akuvula phela ebusuku ngivale. Ngizothi sengiyabona ngibabone sebengaphakathi laba bantu sebekhuluma la ngaphakathi. Bethi asihambe siyophuza, sihambe siyohlala la sizohlala khona. Samsebhishi. Bekhuluma izinto ezinjengalezo. Kwahamba isikhathi wafika lapha sekukhuluma izwi lomuntu osuke emafini, sekhuluma ngisho emini kube umuntu nje oyifu. Athi buka mina angithathe ngihambe la engazi khona, kube nelinye ipage nje ukuthi ngihambe ngiyala engakwazi khona. Utho ukuthi ngiyabona ukuthi nguphathi ngiyena lapho ke emanzini ayikho into ezokwenzakala ku. Angifuzise ngelinye ilanga nje ngahamba ngashiya ingane endlini. Athi yishiya umnyango uvuliwe, mhlawumbe kwangabo-1 mangaphosisa isikhathi ebusuku. Ngahamba waze wayongifaka le ehlathini lelikhulu nje laseyalala eAvoca. Ngaze ngaphaphama ekseni sengiphuma kuleli bhodi elingale ku-freeway elizansi. Ngaphuma khona ku-freeway ngingaqokile, ngabaleka ngihambe ngigcwele nje udaka ngaze ngazofika ngihambe ngishawa yizilwane. Ngaze ngazofika ke la ekhaya. Esinye isikhathi kuyangihlasela ke kufike ngisho ebusuku kukhuluma izwi ke manje likhulume mhlawumbe kohlangana izita esibhakabhakeni. Ngibone izita zihlangane zibe umuntu akhiphe okusasibhama athi ngizomshaya lo. Mangabe sekuzofika ngizwa ngamaconsi abandayo ukuthi sekusefikile ke lo muntu lo. Kangangokuthi ngisabatha lesi siphuma kulo. Kungithathile ingane beyilele kamngane nami lade sihleli khona. Kwangithatha ngaphuma samuntu oyochama ngaphuma ngahamba ngaze ngayofika eBridge nathi siyokubulala sithunywe uma wakho siyasukubulala. Ngafika mina eBridge bathi kena bathe bazongishisa bese bengiyeka lapho ehlathini ngidliwe izinje. Nginokuthi kungenza ngcono ngiphosela ngigibela la phezulu la ku-freeway eBridge lelihamba ku-freeway ngaphansi. Ngafuna ukuyiphosa khona. Bathi ke naye ungayiphosi lapho ongcono ngihambe ngiyokuphosa lapha eVokwe. Khona amanzi lapho ke. Lapha ngasemafemini. Sihambe siye khona. Ngahlala ubusuku bonke lapho ke. Ngaze ngabuya ekseni ngibona inyoka ethi angikhumule ngakhumula nganqunu. Ethi ke ngixamazisele imlenze ngiqamanxisele lenyoka lengangiyibona lapha phansi. Ngibuka inyoka bese ke iyakhuluma nayo inyoka njengoba iyongena la egodini ingibheke nami. Ngixamalizile ke lapho ngicontrola yena yonke into ayishoyo ngiyayenza. Aze kwasekuseni ke ethi angenze lezi zinto athi ayangizenze khona la ezansi.
la nje ngasemafemini. Ngikwenze ngidlula abantu baye emsebenzini, ngingenwe izinto engathi umshokosho ephuma ngamadlebe, inyoka zingena yathi angixamelezela imilenze kungene nangaphansi. Kuzokunye kwakuphuma ngiphume naney'mpethu. Abantu nje abadlule bemsebenzini babe ngibona abangaziyo. Bethi abanye babekwazi kangangokuthi waze kwafika ama-security. Angibuza ukuthi sisu right, ngathi mina angasondeli eduze kwami. Latif umtshela ukuthi kena angasondeli eduze kwami. Ngamtshela amaphoyisa lawa ngama-security ukuthi ungasondeli eduze kwami ngoba lo muntu lo ngicontrolayo uthi ke ungasondeli. Uthi angiyena umuntu mina. Aphinda ngithuka athi ungangijwayeli kabi, angithuye ngobani bani. Ngibize ngey'nhlamba athi ke no. Ngithi mina ngiyiphubu athi ke ngiyispoki mina, angisona ispoki mina. Uyeyisa wena nganaze biza igama likama. Lesinye isikhathi kuzokuthola ukuthi kuzokhuluma abantu basekhaya, mhlawumbe kuzokhuluma ugogo wami ozala uma usaphila. Ukhulume umamncane wami olama uma. Ukuze kukhulume nanoma uma akhulume mhlawumbe amagama nje engingawatholi kahle. Mhlawumbe mangikhona ekusegcekeni athi philile ukukhuluma izwi lami athi philile susa lokho kokulapho egcekeni. Ungena isendlini athi philile yenza ukuthi athi philile yenza ukuthi. Kwesinye isikhathi kungithola ukuthi ke nabantu bethi ngiyahlange uzongigijimisa kusukela ekseni uthola ukuthi ingane ayikakahle. Uthi iphuma lapho endlini indlu kaSiswethu. Indlu kaSiswethu uphuma la. Uyayibona lento lebuka la phezulu ngibuye esibhakabhakweni. Athi aqhamuke ifu elikhulu eselibophene athi uzoshisa umuzi. Bone kuyilangabi. Ethi uzoshisa umuzi kadade wabo. Kuze uthola ukuthi ngizophuma ke lapho endlini ukumemeza abanye omama engingabazi athi khipha ingane endlini nizosha philile, khipha ingane endlini phuma nonke. Ngikhipha ingane ngiyobaleka ke ngishiye kanjalo ingane emgwaqeni ngibaleke kungigijimise. Athi omunye ke niyabamba ngapha ngizobamba ngapha simsikeni intamo lo muntu asimnqamuleni intamo. Ngamula intamo uthola ukuthi ngiyosibona ngempela isibhakabhaka kushintsha amafu abe uround ikhanda lami ngoba ngazuthi into eyihlela kumina ezonginquma ikhanda. Ngivele ngixakeke ngithangi bese kufika ifu elibomvu lithi kena akhulume lo muntu athi kena philile qhamuka omunye umama akhulume kodwa engamazi umama ukuthi ubani. Philile khona omunye inyoka ezayo izothatha wena ingane izofuna inyoka yakhe lo muntu isenganeni yakho. Nawo nayo inyoka. Lapho ke kuwena esinyeni sakhe aphinde futhi uvele ubuso lomuntu ongathi uyiPakistan osandiyana. Mangabe evela lo muntu athi ngisazocela inyoka yami. Athi vula ingane amathanga lapho ke. Ngizofuna inyoka mawungafuni nayo izohlala leyo ngane ngeke iziphile. Ngithe ngempela mangabe ngigonile ingane yathula samuntu kade ngibhekile manje idlala. Ngithe sengigonile lo muntu esekhulumile ukuthi ke ufuna inyoka yakho athi ke ingane yami izofa. Ngabona ingane isithule isilele kade ingalele nje ibhekile kade active idlala. Ngabona isicimezile isivala amehlo. Ngitshela ngabathe ngiyivusa ingane ngiyangavuka. Athi ngithe ivula ingane amathanga ngihamba nayo komphefumulo wengane mawufuna ukuvula ingane amathanga. Agcina ingane ngaze ngayivusa ngayidedela. Wathi hayi nazo ke sengiyitholile ke lenyoka. Lenyoka le ngizoyithatha ngifake lapho ke kwena ngoba ibe right la enganeni. Kuhlale esinye isikhathi futhi aphinda athi kumina ayi wena uzofa kusasa sekuseduze vela amalanga akho usubaliwe ukuthi uzofa nini ngoba umzimba wakho ubolile, umzimba wakho ugcwele impethu namakhizane. Hayi ngithuka athi vele kusasa ngo10 ngo4 ekseni ezintathu uzobungcwatshwa. Uzovele uyiwele nje ngeke uzugule nanokugula uzovele uyiwele. Hayi ahambe ke. Mangabe kwesinye isikhathi athi njengoba ngihamba nje akekho umuntu ozothinta ugesi ngicela ngicisheni ugesi lapho ngocima ugesi. Athi akekho umuntu osazopheka nje ngalesi sikhathi ngoba if uzothinta ugesi ngifuna ukuthi ngiyobeka lo mshini wami lo engihamba ngawo. Uma ngubeka endlini sengingene nawe endlini akekho umuntu ozothinta ugesi ngoba nizosha. Hayi ahamba athi akekho umunye umuntu osazophuma futhi la endlini nizohlala la endlini ngize ngifike kwami ngizonitshela mangabe sengifikile kukhuluma kumina akekho umunye umuntu ozwa lo muntu ngaphandle kwami. Ahambe nangempela athi hayi sengifikile ke endlini
ngicela usheshe kubeke lelo bhodi ngithe ngisaqala ukuxhuma iplaki kagesi wabusha ugesi wabufuna ukungishokha kwaduma izulu kwasho umbane. Hayi athi ngikutshelile ngathi ungaxhumi lutho ungaqala ukhanyisa ugesi. Ngithi uyabona ke manje ukuthi angisafikanga ke mina nalo mshini wami endlini. Uyabona leyo nyoka le ngishiye lapho ngizoyilanda kusasa. Ningenzi lutho nawe uzukusageza ngivela mina ngisuke ngithi mina ayikho lento ngingayitsheni lutho ake kusasa ke ngo10 akuvele lidume phinde lidume futhi izulu lidume endlini. Kube noma umbani nje ubanike endlini kodwa lidume phandle alinetha likhombisa ilutho ukuthi lizoduma. Njalo abantu baqhamuka nje sebebaningi sebeyiqulu kodwa bakhuluma abantu emafini. Bangabantu nje kodwa nabamhlophe njengifu kodwa nje bangabantu bayakhuluma. Abanye bantu umunye mayiqhamukile ebusuku nje izolo kade ngiphume esitolo ngithole nje impama kodwa impama impama leyo ubona ukuthi mhlawumbe makunomoya omningi ungene isihlabathi omoyeni. Ngathi mina hawu yini ngoba phela akunamoya ngangena ukwathi nje hlangathi kuyinhlwayi ngene emadlebeni ami. Mangithi ngiyabuka phezulu uma bese ngigadela umuntu ngimzibe lokho ekhuluma emadlebeni. Mangithi ngiyabuka phezulu nanga umuntu uhleli omude umuntu uyakhanyise nje ngama light nimdansana uyabonakala ukuthi ugqoka imdansana ngoba la emadolweni kuyakhanya. Njengemdansana le abayigqoka abantu mangabe behamba ebusuku. Bese ngibheke esibhakabhakeni athi ngitheni kuwena hamba endlini nengane. Ngihambe ngendlini nengane ngifike ngithenga isitolo bese ngiyanyuka ngihamba ngendlini. Ngizwa amadlebe ukuthi awekho right. Siphinde kufika omunye umama ebusuku athi lo mama udinga amaphilisi ozowacuba wafake lapha endlebeni ukuze kuzokwazi ukuthi ngoba phela kufanele uvaleke amadlebe. Udinga amaphilisi lawo okwafaka ukuze ukwazi ukuthi leyo ngiyoka lezi egcwele lapha ekhanda lakho ngoba ziyakudla. Uzohamba uphele njengoba ufika omunye ubaba khona ubaba esihlala naye la wafika kumina wathi uyovela uyiwele ungagulanga ngeke uzushone ngeke uzugule ngosuku lakho nje lokushona uyovela uwe ungagulanga. Manje lokho kuyangithusa ngoba nengane iyavuka ebusuku ivuke ihayize ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ilale ibheke phezulu ivule imlenze mawumlalisa kahle ngeside akasavuma usehleze evula imlenze mangabelela umntwana. Akhale nje lokho evuke ngabo 3 kuze kube yimanje. Njalo mangabe evuka ngabo 3 uvakathi awulambile. Umntwana wentombazane mfana? Intombazane. Okay. Iluphi usizo senilizamile mhlawumbe ekhaya bekhambisa mhlawumbe ukuzamela usizo ukuthi ukwazi ke uphila? Ekhaya mina isejozini ngikamhlabeli ngani. La ehlala khona ugogo wami. Abazala nginabo. La ngihlala emzini kama nezingane zami ezimbili. Ezimbili zile omunye usemangozo omunye usempangeni. La ngihlala nalamantombazana amabili. Lo munye uyafunda lesikoleni, lo munye ngihlala naye ngokusazothi 3 lo nyaka. Akaze bakuzamela sike sathi ukuhamba ngoba phela kade yangiqala vele lento. Sike sathi ukuhamba ngihambile inyanga. Ngahamba abantu abamthandazi. Kumthandazi ngahamba kwaze kwaba ikabili. Iswasho ngifike ngisebenzise sinade ngaphela iswasho mhlawumbe ngihlale kancane noma ngoba mangithi ngiyaqhuma mhlawumbe ngithi ngiqhuma ngaso sengifakile uplastic nengubo ngivele ngishe ngiphakathi ebhodweni. Ngusale sengiyeka ngabe ngisaqhuma ke lapho ngoba ngisuke sengishile vele ubuso. Nakhona futhi ezinyangeni sengibuya komzinyathi wenanda nyanga enye esebenza ngeketanga yaseSwazini. Naye wazama ukungisiza kodwa bathi mawe ngabe befika ngithi ngiyashunqisa endlini bethi noma uyangayishunqisa leyo nto ayenzi lutho ukuthini. Noma ngaza ukushunqisa ngaleyo nto oshunqisa ngayo ayenzi lutho lezo zinto ozenzayo akwenzi lutho kwafanele yonke lento oyenzayo nje vele sesichamela akusebenzi. Manje sebechamela baqonda ukuthini balala nawo? Angazi. Ngokuhlukumezeka lokho kwenzakalayo akaze kufika lokho ubona ukuthi bahlukumezana ngokocansi. Kungangokuthi ke na njoba inini kade kuyisabatha kungihambisile ngisabatha ukuthi angikhumule ngigxamazela inyoka le kade yilapha. Ngithe mangabe sengigeza ngizizwa noma ngihamba ukuthi akuhambi mina. Ngoba ngathi ngilale nomuntu khona umuntu engilale naye. Ngoba ngiyeza ukuthi ngivuvukele ngaphambili kodwa manje ngingakazi ngize ngilale nomuntu wesilisa kodwa ngiyazizwa ukuthi ngathi khona umuntu engilale naye.
noma ngithinta ngithi ngiyayigeza ngiyeza ukuthi cha ngivuvukele noma kusuke mhlambe bekuyiyona ukungena kwayo angazi kodwa nje ngathi ngilale nomuntu. Okay. Ngakwesinye isikhathi mangithi nje mangabe ngisuke mhlambe kade ngigqoka iphenti angiphiswe kakuchama ngiphiswe lutho uzobona njengomuntu osenama sperms ngathi beyilale nomuntu wesilisa kodwa ngingakazi ngize ngilale naye. Okay. Kancane kancane ngilambile kufanele ngidle angangokuthi nemali uma unama container la ngiqashe imncane kena nemali mangabe ngisuke nginayo angiyibona ukuthi ngisebenzisa kanjani nokudla ngijike nje kuphele ngingazi ukuthi ukudla kuphele kanjani nemali mangithi ngibeka imali lapho angibe ngisayibona kwesinye isikhathi ngelinye ilanga nje kwake kwangikhipha endlini ngizorentelwa kwathi angiyithathe ngibeke phezu container phezu kwathayela ngayithatha ngayibeka khona imali wayesethi hamba uphindele emuva ungabheki ngemuva ngahamba ngaphindela emuva ngangabheka emuva ngafike ngavala isicapha ngahlala kwathi ekseni ngavuka ngayoyibheka imali ngayithola imali singasekho imali engango 300 le ngikhuluma ngayithola ngempela imali ayikho wathi ngitheke nasengiyibheka le mali wathi yini oyifunayo lapho ubhekani ubheka ukuthini suka lapho ngaze ngishaye suka lapho. Abantu la endaweni ba react kanjani lesimene sakho? Bayabona ukuthi uyagula? Bayabona abantu ukuthi ngiyagula ngoba bakhona abazamayo ukungisiza ngoba mangisuke sengigijima sengirawunda nje sengigijima bayabona ukuthi khona into engekho right ngami kodwa manje abakwazi ukungibamba ngoba amandla engisuke nginawo nokugijima kwami engisuke ngigijima nginqeni nje ukurawunda ngawu5 indawo eyodwa kodwa ngilokho ngirawunda eseklini kuba ngazi ukuthi ngumuntu ojimayo kodwa nje ngibe ngikhona ngize ngijuluke ngibe manzi nte so ukuthi koze kushona ilanga ngigijima ngizingadli ngisho ingane endlini ngigijime nje kungilawule. Okay. Ngene endlini zabantu ngicashe ukuthi ngiyafana ngiyakubona mase kuzofika nje uzwa ngetshe elithi ke noma yitsha noma kusuke kuyina ngiyazi le ngibela phezulu kwendli eyitshe nje incane ukuthi khwahla kuuswayi uhlwayi bese kuba namaconsi kangithela yashisa yabandayo kuba ngazuthi ushawa yiqhwa kodwa wathi usamvula ngize ngibuze ngithi liyanetha yini phela sengiyakwazi nje manje mangabe sekuza ngoba kuleli izwi lihlezi likhuluma izwi lendoda bese kuba khona ke nabantu besifazane ke abantu besifazane kwesinye isikhathi uma ngakhulumanga umamncane ngoba kusebenza izwi lika mamncane lapha bese kuzokhuluma umayi ukhuluma ugogo bese nxa uthi uma ukhuluma kanjani uma usewashona. Okay, South Africa nazi ke inkinga esikhona esikhathini samanje siphila kuso ezithi mangabe zichazwa yilo osoke ebhekene nakho wena mhlambe kwenza ukuthi mhlambe nawe ugcina ungakholwa but ke izinto ezikhona lezi and again zihlasela kakhulu izingane especially zamantombazane nabantu besifazane lezi imoya lezi zomnyama noma ke bekhona abantu besilisa nabo abathinikala kodwa nje kakhulu ama victims nama easy target alokhu kufa ngizothi satanism noma mhlambe ukuthakatha whatever kuthakatha kakhulu izingane nabantu besifazane so ke nje ubudadewethu nje echaza siphinde futhi siceleke nomphakathi wakhona endaweni ukuthi ke nje bese livezile usizi lakhe nabo bam-understand ukuthi ubhekene nasiphi isimo ngoba nawe mhlambe singakwehlela okwethu ke njengengosi ke ethi abantu bayagula abantu basi approach ngathi basuke bezocela ke usizo bese ke sizwa ke udaba lomuntu ngenhloso yokuthi simcelele usizo kulabo bantu abangakwazi ukuthi ke bavele bakwazi ukuthi bamlekelele nabaqonda ukuthi ukugula kuni lokho okumphethe nabhekene nakho and again siphinde futhi sibe senza i-campaign ukuthi siyenza i-awareness noku-educator ukuthi iprogram yethu ayibe informative kubantu ababukela uhlelo lethu ukuthi ke sekunezinto ezikanje uma zikhona sibatreata kanjani abantu ababhekene nezifo lezi abasoke sibaveza la ukuthi singabacwasi singahlekisi ngabo singabaxwayi futhi yabo nalokho futhi sikwazi ukuthi ke sibe nesympathy nesupport and sikwazi ukubalekelela nokuba advise ukuthi mhlambe usizo lungathola endaweni ukuthi mhlambe isifo esinjengalesi sasikhona mhlambe sibanibani wakwazi ukuthi asizakale endaweni ukuthi yilokho nje kakhulu njengoba ekhona ke la
uzocela usizo. Dadewethu, ngicela ukuthi ngikunikeze ithuba ucele usizo kubantu-ke bala kaThweleni nengosi-ke abantu bayagula sisi. Ngicela ukhulume nabo ma. Yebo, mina ngiyacela abantu ukuthi ngathi ngalithola usizo ngoba lento iyangihlukumeza emqondweni. Noma mhlambe ngithi mhlambe ngikhona engicabangayo ukuthi mhlambe ngicabanga ukuyofesa, mhlambe ngiyofike ngixabane nomlungu sengivukwe yizo lezi zilwane. Kungivuke khona emsebenzini mhlawumbe uthola ukuthi ngiqashiwe nje futhi kungivalele ey'ndaweni ey'ningi ngoba angiboni nje ngiqhubeka nempilo yami. Nawe unyaka usuyophela angenzile lutho, anginamali nje ephaketheni, angibizwanga lutho ngisho noma kuthiwa nakho ukuqhamukayo okuvelayo. Yokanye ngichaza ngithi njengoba nje kuze kwazi kade lokhu sivuke ngabo-3 ngivuswe ingane nje adikhala. Manje iyakhala nengane yakhona izithi nanga umuntu engene, ingane na-3 years iyasho ukuthi nanga umuntu engene, ithi uphi umuntu athi ucashile ulapha amkhombe ku-wardrobe. Manje ngivele ngingazi-ke mina noma kusho ukuthi mhlawumbe leyo nyoka leyo ngisuke ngingazi. Kusho ukuthi-ke nezinto zami sey'thelele mayizothelena sey'nganeni kunzima kakhulu. Abantu mhlawumbe onolwazi noma ngingenalutho ephaketheni ngicela abathulele mhlawumbe noma indlela abangangisiza ngayo ukuthi lento le nje isuke kumina ngoba angilazi ngempela elithunzi emnyama uthi kwangena kanjani. Yebo sisi. Ikhona inamba otholakala kuyona, uma ikhona uyafisa nokuyishiya noma mhlawumbe ufisa abathinte thina baxhumanise nawe ngoba nokushiya inamba la kuma-platforms akanje kuhle kubi, kufuneka sintshele lokho iqiniso. Kunabantu abayikhohlakala lapho uthola ukuthi njengoba wena nje ukanje uzocela usizo, bona sebebona isimo abangakhephthaliza ngaso kuwena. Yabo. Yikho ngithi nje angazi kuzoba kuwena uma uthi inamba nawe uyafisa ukuyishiya noma mhlambe usabela ukuthi abaxhumane thina sibaxhumanisa nawe sozwa ngawe sisi khona kuphi? Ikhona ekasiswala ekhaya iyona ngani. Oh mana ngoba eyomuntu and asithole futhi i-permission kuyena i-consent yakhe. But-ke ngicela ukuthi singayishiyi inamba yomuntu ngaphandle yabo consent yakhe. Because njengoba ngisho nje ukuthi kuzofuneka simvikele naye. Njengoba ngisho ukuthi kulethu zama-social network khona ngisho iphukuphuku la capitalize ngezinto okungamele capitalize ngazo yabo. Bese bona befuna ukusebenzisa isimo somuntu ngendlela wrong. Uthola izesheli abantu abazokuskema ngithi yabo kuningi. Yabo ngathola abantu abazothi woza sokwelapha sebeyafika bakwenzakalisa izinto ezirong yabo. So ngoba ngekho yena but it's fine siyocela ukuthi abantu bangaba nosizo bangavela kuthina ke sibadluliseleke kuwena ngendlela and again futhi ngoba udadewethu yena obexhumana nathi ngicabanga ukuthi mase ifaka i-episode yakhe iyobe sikwazi ukuthi nababheke kuma comment section ukuthi usizo luthini abantu abavelayo yabo. Without mhlawumbe ukuze kuvale thina bese nikwazi ukubathinta directly ngale yabo. Yes eba. Before nje ngivale ntombi ngoba khona ngisaba futhi mangaphi eThekwini kukhona okunye okusasela ofisa ukubeka mhlawumbe. Emma. Cha. Okay dadewethu thina ke la kaThuleleni nala kwingosi abantu bayagula sesiyazi yabo. Sesiyaqonda kakhulu lokufa okubhekene nayo njengamanje bangisuka ne futhi la ngiyohlangana nomdadewethu lapha e-workshop naye onenkinga yokuthi kunento emlalayo. Yabo okusekunzima uhlale evukana nje isinye sibhlungu ngathi yabo because uyayezwa lento ukuthi kunomuntu futhi umuntu noma abantu abalala naye ebusuku yabo kungekho kodwa umuntu. So ke inkinga ekhona leyo dadewethu yabo. Baningi nje sebeyivele la khona ngisho abaphuma ngisho impethu ngaphansi 27 sangasese yabo. Kuningi nje kuningi yabo. So ke nawe siyakuthandazisa ukuthi uNkulunkulu ngathi angalenza icebo bavela bangavela ukuthi bangakulekelela ma yabo. Ingabe umthandazo ngaba mhlawumbe abalaphi besintu whatever usizo livelayo sidinga nje usizo. Akulungile ngiyabonga sisi. South Africa siyabonga kanza kwethu ke siyabonga kakhulu ke nisilandelayo nesupportayo ke nanto ukusiza likadadewethu siyacela ke ukuthi ke ongaba nosizo avele nganza kwethu ukuze akwazi usizo ukuthola usizo asizakale. Mina ke Mduduzo kaMkhwanazi kanye nenhlangano eThweleni nengosi yonke yethu ethi abantu bayagula siyabonga nisale kahle emakhaya.